Mama, angakwazi utata usikhusela apha ekhaya. Ubani? Uyihlo? Hayi, thembilitye elo tyhefetyhefe. Hayi, ngcono kwamna. Ndim indoda apha. Mna mfazi. Uthini na mama? Utata uthi ngumfazi. Awuphi sixakwe ngamaphela apha? Sixakwe ngamaphela ezi zinto iimbovane zigcwele apha emveni komnyango. Engcangcazela waphantsi ukuzichamela uyihlo. Wow! Gwala elo. Khawutsho ke mama. Wawumkhethela ntoni tata kanti uligwala? Hey, hayi. Hayi nongqayi. Wow. Hayi. Anqabile na amadoda ude uzikhethela isityutyutyu. Hayi, hayi kho yakhe. Akho yakhe. Hayi, kho yakhe utatakho mntanam. Wow. Utsho utata mama. Kanye yena sana lwam. Wow. Ntonayo ke. Aze nahlala ingathi nizotya imifino. Nibonakala ingathi nonwabile. Ingathi nibona umbengo welali. Nozinzile uba kubeke into apha noba ngamarhewu, noba ngamanzi ke xa ungenanto yokwenza ungumfazi. Senguwe nje uphuma endlini. Eh? Uphuma endlini usuka kuwa amanzi maninzi agcwele ifaki. Utsho nozinzile. Nincokola ngantoni apha? Lisengathi liqhunywa amehlo ingathi nitsetywe zimpundu. Sithetha ngombona wethu dra. Wow. Umbona uzawukhula apha egadini. He. Umbona. Umbona ngeli xesha ungekatyali. Okhula xa kutheni ingena phi loo nto yombona egadini izokhula. Yejwarha. He! Nantsi indaba. He, kuthiwa kawabethi uxolile amadoda eKapa. Eh? Ah, hayi, kuthiwa uyishiya izibuza. Ba ishiya izibuza unina. Eh? Hayi, uyawaqhekeza. Khange uve nongqayi? Eyake xolile. Hayi. Tshu, tshu. Yeke nongqayi. Ujwarha yena uthi into yakhe. Andimazi. Thinjwa ungamgqiba uxolile? Hayi bo. Mna nozinzile mna ndiyaziwa mna. Mna. Mna ndiyaqhekeza nozinzile. Mna. Mna ndi igudumane mna. Indoda ndintlekeza imihlathi mna nozinzile. Uyandiva mna nozinzile? Datha, Eh, myeni. eh, Mna, mna, mna. Ujonga isizwe mna. Ndambetha amazinyo akhe apoqa. Umbone ngenamazinyo emihlathini nje. Uyandiva mna nozinzile? Ubethwa nguwe jwa. Ubethwa ndim, ubethwa ndim. Uthe ba inkosi ujonga isizwe mna. Wabe imihlathi ingekho inkosi ngenamihlathi. Ndim ndiyaqhekeza mna. Hayi. Uyintoni ke uxolile? Hayi. Eh, uyintoni? Litapile nje lingalicupha uxolile nimpotyuze nje ndimthi ingathi ingathi lithanga lomqoqozo. Uxolile kum, ukum, kum, kum. Hayi, mna ndithatha kancinci mna. Mna ungandenzi ilofu encinci mna, undenze ihafu. Ndenze Uthi jwarha myeni wam, uthi lo jonga isizwe umhlula ugqitha amaphela la ayesixakile apha. Uthini? Yho! Hayi, ndayizibula yonke le nto uyithethayo. Wena tata, ngoba ubaleka isigcawu tata. Uthi woyika intakum ubaleka. Wow! Itshungatshongo. Itshungatshongo nongqayi mntanam. Wawuphi lo tata wakho lo ebaleka amakhwenkwe amabini? Athi la makhwenkwe aphethe umpu. Xa wesondela amakhwenkwe aphethe ibhanana. Bhanana. Ibhanana. Kho yakho wena tata, likho ekutyeni qha. Ndawuthula. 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 Xa unkqonkqoza umntu apha emnyango, ndake ndibone uba ngubani ozothi. Nyenyenyenye, vula umnyango, unyenyenye, vula umnyango. Amadoda alapha azovula umnyango. Nongqayi. Nongqayi. Andinibhalele incwadi mna nozinzile. Nina abantu abazawuvula umnyango xa unkqonkqoza umntu ebusuku. Ningamadoda alapha kaloku. Tyhini ke. Heke iyakhala. Iyakhala. Hallo. Ewe ewe ndiyakuva ndoda. Uthi uphuma edutywa ngoku. Kuxolile. Kuxolile nja. Hayi hayi hayi. Eh. Oh. Uza ngapha. Hayi, uyawukwehlika kwakwasekeleni. Hayi, athethi loo nto, bengathethi loo nto. Ikhona indoda yam apha, ithi ayikoyiki. Hayi, bengathethi loo nto mna. Hayi mna, bengathethi loo nto mna. Ithi ayikoyika yam indoda. Hayi, iza kubetha. Andithi jo. Andithi jo. Angeza apha, angeza apha. Angeza apha. Ithi uzombetha. Hayi, hayi, okudonora. Hayi, funeke nivane amandla. Hayi, hayi, uyawuphinda ufowune nxa ukufuphi. Ungaqala etawuni. Ungaqala etawuni ke zapha. Hayi, hayi, siqhekelisa ngoxolile. Hayi, hayi no, hayi no Zinzile. Hayi, uyawukwehla apha kwasekele. Hayi, hayi. Ewe, ikulindile indoda yam apha. Ikulindile indoda yam apha, Xolile. Iza, iza. Zinzile. Ewe, iza. Hayi, hayi. All right. Hayi, all right ntoni? Hayi, uthi uyawufowuna uthi sephumile edutywa. Kaloku mfazi mna bendingaxeli uba bengaxeli ulaa nto uxolile uba makeze apha kaloku. Kaloku uthe ungamqhekeza mos. Ngoku ndifuna ubona. NdinguTomas. Kholwa ngobona. Qhekeza kaloku tata uxolile. Hayi. Xelele noNgqayi. Qhekeza uxolile nakwesiza ngoku. Kaloku mna bendingaxeli uqhekeza oku mna. Jonga lo Zinzile. Womile umqe esandleni. Kaloku umntu uyaziqhekeza iinkuni wena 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 noNgqayi. Yabo? Umntu uyayiqhekeza ikomityi wena wena noZinzile, yabo? Yabo? Eh? Umntu abakhwenkwe uyaqhekeza emizini. Yabo? Uyinkwenkwe jo? Hayi ndiyabalisa. Ngoku kaloku ingena phi le nto apha ngoku? Thethwa ngale nto ngoku. Mna uxolile bendimxelele into yoba ndizamqhekezela inyama kuba ndizamphakela ebusuku. Uzondiphakela, ndizamqhekezela ndimbekele. Andixela umqhekeza. Yho, uxolile, uyazi uxolile nendawo uxolile. Umeme ibimbe ngakho uxolile ngandiphula amathambo. Ndiyayibona ke ngoku le nto amaZulu ethanda ukuthi Hayi. wee bhatata. Wee bhatata. Ubhatata ndim ke ngono Zinzile. Hayi, sendixela nje. Hayi, bendicela ube ndiye ndihamba mna mfazi. Ndawubuya. Uyabaleka ngoku. Ongqayi, ndizawubuya abantwana bam. Nimhoye uxolile. Nimhoye. Ubaleka uxolile ngoku. Eh? Butya uzamqhekeza. Hayi, ndizomqhekeza. Hey, ujwarha. Nankosi.